Sondelana ngapha futhi wengqwele kwesithi nje ukuxoxa nani. Isimo sakini uyasasa zowena. Ukukhula kwakini nesimo segceke lakini la zowena konke. Uma wakho usuzowamdala mhlawumbe wala ko-30, abanye babheke ko-40. Kusukela uzela ukhula uyalazi uhlobo lwamakoti lathathwa ubaba wakho. Usubone kuma wakho isithole esikuzalayo. Kanjalo mhlawumbe nomkhulu wakho uma umficile uyamazi ugogo wakho okunguyena owayezala ubaba wakho. So-ke ngilawe ngcole zakithi. Uma ngabe umuzi wakini uwazi kahle kusuka ezansi kuze kufika enhla, engathi ningayiqaphela le ukuthi uma ngabe usufuna ukuthatha unkosikazi bese mhlambe uthothi uhambile waye endaweni enkungeni eziphezulu awufunda khona bese uhlangana nentokazi, bese-ke mhlambe nihlangana ngokwemfundo bese uyayithatha uyenza unkosikazi, uyicela uthumela abakhongi, bese kuba ukuthi isimo sempilo yayo uzoba nokuthi mhlawumbe izoshintsha ngoba isiwunkosikazi noma ube usuyikhokhela isiyingodusi. Ngikukhulunyiswa yini lokho nami? Uma ngabe kuwukuthi unengodusi kodwa ayigqoki ibhuluku uma ngabe iyakini emzini kababamkhulu wakho, noma ngabe kuthiwa mfethu inhle kangakanani, noma kuthiwa kuyakhalwa uma ngabe uhamba nawo iphostini, wokwazi ukuthi iyaphikisana yona ney'nkomo zikayihlo omkhulu, iyaphikisana ney'nkomo zakini ezachelwa ngensipho ziphuma kwathiwa ilanda umakoti, ilanda umabani, uma kuthi umadladla ilanda umadladla, uma kuthi umazulu ilanda umazulu. Angikhulumi kakhulu ngomuntu othotha ulobole ngemali phela, angixolele kakhulu lo angixabene naye. Khuluma ngawe nje okhishile iy'nkomo zaphuma zathi uma ingena kulowa muzi. Ngikhumbula nje siyolobolele ngensizwa siphethe iy'nkomo eziwu-9 sifika sihamba nazo ngey'nyawo, wavele wakhala mama wakhona, wakhala osisi bakhona, kwaceba inyembe ngisho obhuti bakhona saxakeka injabulo. Leya nto ey'nkomo ngiyafisa abantu beyathi isho into engakanani ekhaya, ishoni ekhaya uma igxoba iy'nkomo. Sifika no-9 wenkomo ohamba ngey'nyawo, asikhulumi ngento ezwabethi. Wakhala umndeni wakhona, inyembezi singena nje esangweni sebeyakhala. Injabulo kwadumala abantu kwamangala abantu, sihamba no-9 wenkomo. Uyabona-ke lezo nkomo lezo bese kuba ukuthi uzovumela ingodusi yakho ifike emzini kababa bakho igqoke ibhuluku. Awokhohlwa kuyaphikisana nento oyibona kuyona, lobu bufazi obubona kuyona kusibona. Umuntu ngesekhishelwe iy'nkomo uzohamba emphakathini kuthiwa intombi kangema le, intombi kangema efake ibhulukwe. Ngiyakuqonda kangcono ngokomsebenzi, ngiyakuqonda kangcono, mhlawumbe uyiphoyisa, ngiyakuqonda. Engasilona ngiyiphoyisa, mhlawumbe ubambe itoko lapha e-restaurant. Mfana kithi awukhohlwa. Kusasa uyosho ukuthi kunenkinga ngoba bafethu uqaphelani imizi esiphuma kuyona, akaze sibabone ogogo abafaka amabhulukwe, nakuba oma bethu asibabonanga futhi befaka amabhulukwe sisukela sikhula. Asikaze sesibabone hlobo. Ngoba once ngisho ubaba wakhe engasekho ekhaya, once uma makoti wakho wavuma ukuthi egqoke ibhulukwe ingodosi yakho, ukubaba wakho uthi uyabuka ekhongisa umkakhe walo ofikile noma osanje ocelwa eqhamuka egqoke ibhulukwe avela athi hawu. Noma bathi ubezofaka isibusi senhlalo kahle ekhaya, uyohamba iy'nkantolo kuze ube yiyo le nkathi unenkinga nomkakho sekuney'nkinga, kanti ubaba wakho wathi uma ngabe ekujabulela ukuthi indodana yakhe ithathe ihambile yayolobola, wasethi eyibone ingodusi ifike ekhaya izo-introduce-wa, wathi uma ethi uyafika wayibona ifake ibhuluku wathi awungeke. Angithi kusho bona kuthiwa awesi manje bafethu awesidala leso ibhuluku alinalutho, into ebalulekile ngesimilo. Hhayi bafethu ngeke noma singaphila kusiphi isikhathi liyasha ibhuluku abafana bakithi, ngeke uthathe intombi efake ibhuluku ekhaya kweni. Isimo sakini saziwena ngqole yakithi, ngikhuluma nawe insizwa yakithi, ngikhuluma nawe fulosi lakithi, wena wazi isimo sakini. Wena okwazi yonke into umnyombo wakini ukuthi umuzi wakini uhlobo luni, kini kuphilwa mpiloni kini. Angeke nje impela uthethe into ngoba uzoyifica isiyakha noma mezala laphana. Ayikho into emnandi ukuthi ubona amakhosikazi uma kunomcimbi ekhaya, ubona amakhosikazi obaba esehleli laphana efake idwaba, ehleli esithebeni laphana efake iy'nhloko zawo. And ngikhuluma amakhosikazi afake idwaba ekhaya ehamba ngegqizi, ehamba ngey'nyawo, egxoba ngey'nyawo laphana. Abantu abafakwe ngembuzi, babulawa imbuzi bafakwe esithebeni, umbone behleli bethe eshayela laphana. Ayi befake idwaba, bafake igqizi, ubuhlalu la.
bahamba ngeenyawo phansi kunento abayenzayo uma ngabe kade bephumile mase bebuya kade bephezeni bochama uma sebebuya sebezobuya sebegaqa ngamadolo sebengena kuleyo ndlu leyo amakhosikazi asikhulumi ngomhambuma sikhuluma ngamakhosikazi akekho umuntu ongayifili lonto ukuthi ikusasa nami lawo bakoti sebekhishela isithebe sabo ezamakhosikazi isiqoba lebaqobelayo kukuhle bese ke wena ucabanga ukuthi kuyisibusiso ukufika noma kodwa ukufaka ibhlu anginilawuli futhi angazonda amadombana agqoke ibhlu cha isimo sakini sazowena ndoda isimo sakini sikhuluma ukuphila kule content asiphoxe umuntu asisho ukuthi ibhlu lirongo hayi umuntu agqoka zofika le Namibia kodwa uma ngabe lo muntu usumthatha usumenza inkosikazi sekumele ahluze akuhluke phela manje intombi nengodosi kanjalo nonkosikazi umuntu osakhishela inkomo akafana nomuntu ongakhishela inkomo ngoba kusuke sekubiza kwazi namakhehla sasuka lezi zalukazi zawo hlala okhalo lwakhe zamka akafani nomuntu nje uthiwa intombi nje ngine girlfriend leto girlfriend asikhulumi ngento kanjalo sikhuluma la ngomuntu oyingodusi ayukubheke kwanqala kithi ukubheka ukuthi hayi vela ngamshadi nje efike ngebhuluku emzini kababa wakho hayi ukubheke mfowethu ngoba kusasa uzothi uzoshintsha umuntu bese ethi wangithola nginje baba kabana understand nento esibulala singabafowethu baba bana understand nje so le ntombazana oyivumela ukuthi uyithengele utshwala ngoba nakho uthi iyazala awuphuza amezalwa kuphela kusasa kuzokuhamba kama ogogo baphuze sebebadala ababanga bevela ebutshitshini babo sebeyaphuza asilawulane ngqondo zakithi isimo sakini saziwa wena esasekhaya nje mina saziwa yimina ingakho uhlobo lankosikazi kufuneka lwaziwa yimina eyathuza ukuthi kufuneka benjani hayi ukuthi ngavele kusuke nje kuthiwa ukuthi ngithi ngizobala igala ukuthi hayi ngoba ngiganiwe hayi ngoba abantu sebangibabaza hayi khona nokho sembono manje akumele ngaba uganiwe hayi ngibheka kahle isimo ngoba lwaziwa yimina udaba lwakithi ngeke ngibone intombazana la social media bese ithi mina hayi ngifuna ukuthatha ngenza inkosikazi ngoba ngiyibona social media asisho ukuthi ngeke unkosikazi ayebe khona social media isimo sakini saziwa wena ngikhuluma nawe insizwa impela wena lo uhambe kusabakhongi bahamba bayocela waphinda futhi wabathumela nenkomo wenza kahle ngendlela yakhona isizulu ungekho futhi nawe ubathumela uzwa ngekholo ukuthi bakuphi manje ithini inkulumo mingasahlangana kuthiwa uma sisafuyela umkhwenyana kubheke mfethu ukuthi umuntu yabo ingqwele anginilawuli kubheke ukuthi umakoti wakho noma ingodosi yakho umvumela afake ibhluke noma nihambela nje kungcono uma ngabe ephoqo isimo somsebenzi ngiyaqonda lokho isikhathi siphela kusona kodwa nje ukuthi emphakathini ufake ibhluke ingodosi nje leyo izokuhlangana nabantu basemzini intombi ingamakhulumisa abantu besigodi uyazi uma kuthiwa ngibona ngilobola intombi ibonakala show kuthiwa cha kahle sibona intombi yakhe show siyibona efaka isigqebhe esingaka siyibona noma bengangitsheli mina ngizoyiza indaba esikhulunywa emphakathini kodwa bona makuthiwa kubona intombi abayibona ukuthi cha lo muntu lo ugqoke ngokuqonda ukuthi usengubani awu sukuzolwa kushiwo ukuthi hayi mfana kithi noma ungakaganwa kodwa hayi khona siyabona lapha ubonile ke lapho hayi azidlale ngawe lapho ubonile lapha abayazi impilo yayo kodwa babone yakhuluma yaqeda ukuthi mina ngingubani yabo isiqephezana siyakuveza ukuthi umuntu uba ngishiya nesimilo kodwa manje kuwena kunale picture ukuthi hayi no ngoba ugqoka 1 cm ufaka itattoo la ikwenzele elinye iside wena automatically angisho ukuthi ni wrong man faka ama tattoo cha ngikhuluma nengqele ekhule emakhaya ezazi isimo umuntu uyasazi isimo sakubo kusasa kuzokwanda abantu abadivozile hayi ngihlosha umkami lapha namhlanje ngidlelwa konke kumanje ngisele nalutho nje ngisele ngigqoke emzimbeni kuphela ngithathele yonke into wamthatha umuntu embona ngesimo semfundo wathi awuzoshintsha ngeke zashintsha iyeza ivideo edalwa yokulanda kwedala ayeza ngamavideo ngokwehlukahlukana kwawo kuyeza nokubaleka kwekhishi hlala kuleli page leli utshene nomunye ongakazi ngalo ukuthi cha khona inkosi yembono ayilawuli inifaka nje endleleni angisho ukuthi intombi efaka iblue ayithathwa yona amakhosikazi cha yabonga ethuba